Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to this channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Niyakhumbula guys uphela season 7 uthanda nesimbo uthomsele umacele nje uzofana nento ehleli laphaya ifurniture. Wazwa keep gama nefurniture. Okay, kulungile. Niyakhumbula ukuthi ubaba uMsele ezeqale ukwenzela i-birthday celebration kuqalwe yimuphi unkosikazi? Kuqalwe ifurniture. Ku-season 5 episode 1 ifurniture yakaMseleku ibiza amakhosikazi wathi abahlangana etafuleni baxoxa kwaze kwaba khona la uMayeni ethi-ke yena ngeke ezeze because uyazi ukuthi uMseleku akawathanda amaphathi. Wathi kuMacele hhayi ukuthi emkhulumela njalo wathi hhayi ukuthi akawathanda amaphathi, i-nature yomshado ayifake kuyona. Wathi uMayeni kanti wayekhonjwe ngesibhamu yini? Wathi uMacele cha, akakhonjwanga ngesibhamu kodwa nawe sewula sozama-ke ukuthi usize. Niyezwa uMacele ekhulumela bani? Ubaba uMseleku. Ubaba uMseleku sekuthini ku-season 7 episode 16 uzofana nento ehleli lapha kakade simseva. Kuqalwe bani ukuthi sekuba ne-birthday celebration kaMseleku esiyibonayo nathi iqale ku-season 5. Iqalwe bani? uMacele kade ebiza amakhosikazi wazoxoxa nawo. Manje kuba sengathi la makhosikazi ayigijime. Asifuni ukuxoki, sinabo masithanda kodwa ngeke besikhombise enye into mase besitshela enye. Ngithe laphaya ku-season 8 kusho ukuthi uzobe sehamba ekhasa ngamadolo eyocela uxolo kuMacele because ngizonikeza upart 1 lo angazi umpart 1 noma ngilokhu sengike nganitshela izinto esezenziwe uMacele laphaya kuThando Yesithembu. Hhayi ezenzela yena, enzela uMseleku namakhosikazi support izinto. Wazi wathi uMacele uMseleku kwezinye izinto ufika asho lokhu mase-ke eyashintsha sefika kwenye indawo. Sena siyazi ukuthi uMseleku ushintsha masefike kuyiphi enye indawo. Khona la uMacele abashedi khona kule episode athi-ke kuMayeni phela wonke unkosikazi kumele yazi indoda yakhe. Yazi ukuthi ihlekisa kuleyo part wekazi, ihlekisa uMacele uma uMseleku esekhuluma naye semtshela ukuthi ufike bekhulume mase sebuye emzumbu seshintsha. Useshintsha ayithi wayegudla uMayeni esethi uMseleku akamazi kanti uMayeni uMseleku umazi okudlula yena. Asikho-ke kodwa kuleyo part. Leyo part izinto zabo eyishedi nokugudlana sisazoyifaka okwamanje. Nginikhumbuza ukuthi amaphathi kaMseleku njengoba esenziwa oqalile wahlala namakhosikazi waze wabachazela ukuthi isizathu sokuthi uMseleku engawenzi amaphathi or engafuni ukuthi bemenzele iphathi yingoba bebalekela indaba yomsindo, mhlawumbe ukuthi amakhosikazi azobe ehlangene kuzoba kanjani nani nani. Kodwa uma bezokwazi ukuhlangana kube kahle, kube nokuthula, kungabi namsindo, ngeke zabe nenkinga. Amazwi kaMacele ifurniture. Mase-ke nithini na-ke siyayibona eyakhe namakhosikazi ama-bombastic side ayabanikeza nawona. Futhi-ke asinankinga vele isithembu bakhetha ukuthi bazoshada nobaba oyedwa, so bazoba nenkinga vele ngesinye isikhathi ngezinto ayishoyo ezingafani, ngezinto azenzayo ezingalingani ngesinye isikhathi. Kodwa ukuthi manje mase kuthiwa uMacele simenzele hayibo, mase singase sibale izinto abangayibali thina sesiyibonile ukuthi hayibo kahle kahle. Hhayi basheshe bayenza i-surprise party kaMacele abayenze manje bengayiphinda mase singase sibabalele ngoba phela asibuke i-TV show sibuke ukuthi bathini, siyabuka nasemakhoneni mase sithi hawu. Kodwa-ke ungezwa kule video masuthi ngiyakurekhusa ngithi uthanda uMacele ngenkani, ngikubalela ukuthi uMacele wenzeni ehleli phansi ngoba phela kuthiwa ayikho into uMacele esingamenzelanga yona. Futhi badla ukudla kwakhe ekhishini, bahamba bayokudla ukudla kwamakhastoma ekhishini. uMacele ezovula ibhizinisi ephekile, wabaphekela ukudla ukukhokhela imali emcimbini. Abashadayo bayakhokha ukuthi kudliwe, ukuthi ezezopheka wabaphekela ukudla kwakhe.
bafuna sibale kanjena. Cha ngeke kudlaliwe ngoMacele ngale yefenisha, angifuni ishame. Ngamane ngibe ngedwa angifuni ngoba indlela yabekeka ngayo yaba nokumehlisa. Kwaze kwagcala amavidiyo kwathiwa makhosikazi kufanele lithi nishade nibe nisebenza. Uyasebenza uMacele, ngingayibala nemisebenzi ayenzayo engike ngayibona. Okunye ukwenza namakhosikazi ngisho kwi-page laphaya lomndeni ukhona ukuthi nayo into eyenziwe uMacele, izinto zomasingcwabisane ngazi nani nani kukhona. Ngokulova nje laphayana engazi nokuthi uma ngabe ngeke aze avume sethwele icala lelo usizini 8 afanele engene esekhasa ngamadolo eyocela uxolo lapha kuMacele ngokumbiza ngefenitsha emphakathini. Ukuthi wena uyi-interpret-e kanjani ku-right, kodwa nathi siyi-interpret-a ngale ndlela. Okokuqala, laphayana babanga ne-meeting ebalulekile ekhuluma inqubekela phambili yomndeni. Into eyenzeka nje baxabana noSineya, uMangwabe wathi yena yisikhathi sokuthi abantu baphile, kwaba yilokho. Manje sekuyiphutha laMacele, hayi bo. Ayikho-ke seriously kule video, kodwa bengifuna ukunikhumbuza ukuthi kuze uMseleko ekhale laphaya ephasini, uMangwabe kuphela uMangwabe kuphela ongakhalanga lapha ephasini, umbono kaMacele. Ngibonge-ke i-support, bye.